Mina lento lena ingiphatha kabuhlungu yokuthi umalume yena uyaphika kuze kuzoba yimanje. Yebo umalume oGugu kufanele aphume ejele. Yewe usedonsile kakhulu lo mnyaka le aseyidonsile. Kodwa umalume oGugu mina bengikufisa naye ukuthi mangabe yizwa lento imina uNonhle ngikhona ngiyaphila. Iqiniso lakhe ngicela livume. Kungaze kulimala abanye abantu abasemaceleni babekade bengahlangene. Sasinaye la sesilala khona sasinaye sobabili. Omunye wayekade engekho. Mina lento le yangihlumeza kakhulu la emphakathini ngithukwa ingane zize zilinganise ezinye zithi zona zinamehla u3 awu2 lawa ababuka ngawo elinye lingaphansi enkomeni ngoku mina ngizazi kahle ukuthi mina ngenzeka lonto. Ngithukwa lemphakathini ukuthi mina ngabophisa uGugu. Into ayisho njalo ithi mina ngabophisa uGugu ngangizange ngize ngidlwengulwe mina abanye bathi mina ngadlwengula abanye bathi ngiqamba amanga njoba kusho namanje ukuthi wayamanga. Umalume oGugu kusho yena uzilwele lakhe iside. Yebo umalume oGugu angiphiki umalume oGugu wayekholwa. Waqala wangenisa ePostoli. Waphuma ePostoli wahamba eZiyoni. Waphuma eZiyoni wangena eWiseli. Ngoba mangaba ngingaphazami wazi waboshwe esonto khona eWiseli. So umalume oGugu ntambama wayengithatha ahamba yolala nami embedeni wakhe. Ngangilala naye nje ubusuku bonke. Umalume oGugu lento akazange azayenze kumina kube kanye. Wayenza kaningi. Engifaka into yakhe yokuchama ngaphambili nangemuva. Bandla sisi angifuni uqamba amanga ngifunde esinye isifundo ukuthi mawusukumela ingane eyintombazane wahamba waye emaphoyiseni kuyaphoqa ukuthi yiya ngoba isikubuhlungu inhliziyo yakho. Kodwa egcineni wena oba umuntu omubi. Zikhona ingane la ekhaya zamantombazane ezikhulayo enye ina 8 years enye ina 9 ezabafowethu. Kodwa ama ingafiki ithi auntie nangu umuntu la ngaphandle udlala ngami. Angiboni sisi ngisangakwazi ukuyikhuluma. Ngeke ngisakwazi nje ukuyikhuluma. Senguthula nje ngize ngife. Kuze ngigweme ini umphakathi nokukhuluma nabantu. Siyanibingelela emakhaya ababukeli beDream On TV kami nami nguAmlungo wakwaMbabala. Namhlanje sikhona la emhlabeni waseCarrisbrook malunga nodaba osulubonile okade litrenda kakhulu the past few days ku social media Olga baba uGugu Dlamini. Namhlanje sithe sizifikele mathupha kwekhaya la kwaDlamini sizoxoxisana naye umama wentombazana ekuvakala ukuthi iyona that was victimized. Also owaziwa kakhulu ku social media ngelika Sesintuzu okuyena udade wabo kababa uGugu Dlamini. Naye ke usisi ekuyena ekubonakala ukuthi uyathinteka kakhulu kulolu daba uSisinonhle. Ngicela uhlale kanjalo ongasuku ukuze nawe uzivele ukuthi there's not only one side of the story but there's always two sides of the story. Madlamini sicela thina usibulisele kubabukeli beDream On TV obatshela ukuthi ubani owakwabani. Sanibonani igama lami nguNonhle Dlamini eCarrisbrook. Alright, sisiwami njengoba sengichazela ukuthi sifike malunga nento that's trending on social media, ingabe uyahambisana mhlambe necala lika baba uGugu Dlamini ukuthi yena nje akayazi into efana naleyo and ayikaze yenzeka? Umalume oGugu uyayazi lento. Mina angihambisani nokuphika kwakhe. Alright, ukuze mhlambe nabanye abantu abasekhaya beva ukuthi what's your side of the story, mhlambe nje ungakwazi ukuthi ukhululeke uchaze nje ukuthi kwakunini kwenzakalani kanjani? Yebo ngakwazi ukuchaza. Alright, ngicela ukukunikeza ithuba dadewethu ukuthi uzichazele wena ukuthi lithine lakho iside le story. Yebo. Le ekhaya mina ngangihlala nomalume oGugu nokhulu nobamkhulu. So manga ngingahlali naye uma wehlala ePlane Hill lo ekade eganele khona. So umalume oGugu ntambama wayengithatha ahamba yolala nami embedeni wakhe. Ngangilala naye nje ubusuku bonke. Umalume oGugu lento akazange azayenze kumina kube kanye. Wayenza kaningi. Engifaka into yakhe yokuchama ngaphambili nangemuva. So kuthi ngenye day umalume oGugu ekade eholile emsebenzini angibize ngidlalela eminyango. Ngithi mangaba ngifika athi uyayibona le mali, ngithi mina ewe ngiyayibona, eyibala embedeni. Okwangimangaza kakhulu kwaba yiOkapu oyekade ibeke khona eduze phezulu kombhede eduze kwayo imali. Ngayike abese ngidedele ngiphume ngihambe ngiyodlala. Kuthi ke ngenye day angithatha umalume oGugu angise emva kwaround. Emva kwaround nakhona oyekade sayenza same engiguqisa ngedolo khona lapha emva kwendlu. So afake ke utoto wakhe la ngemuva kumina emva la ngibosha khona.
So mangabe ifaka ke lento yakhe le uyifaka la ngibhosha khona uyifaka nala ngichama khona. Kuthi ngelinye ilanga ke ngidecide ukuthi no kufanele ngimtshele ukhulu. Okhulu ngithi maba ngimtshela le ndaba athi ukhulu cha ungalinge nje uzuyisho lonto ngoba amanga lawo. Ngathula. Kwathi ngenye day wafika uma kwakade wenza umxokozelo wamalimobonga. Mangabe fika uma ntambama ke sophelile umxokozelo ngikhale ngimtshela uma ukuthi mama mina ngifuna ukuhamba nawe ngicela ungalinge ungishiye le ekhaya. Uma aqala goloza ukuhamba nami ngoba wedecide ukuthi mina kufanele ngihlale nokhulu. Okay, it's fine ke. Ngiyawumaza agcine sevumile ngihambe nangiyena ePlainhill. So ngalelo suku lolokwe la engamtshena ngalo zasikade zingekho ingane zesikole sahleli naye sobabili. Ngimtshela uma ukuthi ma ekhaya umalume ubekade ngifaka utoto wakhe ngaphambili nangemuva. Ayumaka zangazakholwe. Ongangokuba uma wazi wakha ngisho induku. Wangishaya ngendlela ukuthi engakholwa wabuza ukuthi nonhluguga ngayenza kanjani lonto le. Ngimtshele ngithi ma iqiniso ngisho ungambiza umalimogugu uzovuma. Nami ngangade ngingazi ukuthi ngempela mangabe efika uzovuma yini noma uzophika ngoba uma engaphika kusho uma ngaqhubeka ngibulale ngenduku. Ayiwe uma athathe ifoni afonele babalindo emsebenzini ngoba edinga yena kumalimogugu. Atshela babalindo ukuthi babalindo ngicela ungisize ubuye nogugu umtshela ukuthi ngicela ngivakashele le ekhaya nangempela umalimogugu afike. So ke umalimogugu mangabe efika uma wafika wamphakela ukudla kwa right kanjaya wayesebuye ngena naye ekamereni le kade ezolala khona. Waxoxa naye wamtshela ukuthi gugu la unonhle ngitshela ukuthi wena ubukade umnukubeza. Umfaka utoto wakho ngaphambili nangemuva. Umalimogugu akazange azaphika. Umalimogugu wavuma ngaleso sikhathi. Into ayisho kuma wathi uyaxolisa ngaleso senzo sakhe wahlaselwa uSathane. Kuze kufikelele ekutheni ke mina kufanele ngihambe ngiye ekhaya eTop ukuboka ababa wami. Ngihambe ngiyohlala khona. Uma wabuye ePlainhill weza le ekhaya. Ezobikela umalume. So wababikela komalume ngodaba wabiza umalimogugu wahlalwa naye phansi umalimogugu wavuma. Emva kwaloko kodwa umalimogugu into ayenza wayithula ngisho imkhonto emsamo ngesizathu sokuthi ukwazi uma uyambuza ukuthi ngilaphi mina ungihambiseleni. Lento ke le uma wazi wathatha khona isinqumo sokuthi no kufanele ahambe aye emaphoyiseni ngoba phela umalimogugu kusho manje sifuna ukumbulala. Emaphoyiseni ngafike ngachaza njengoba ngichaza nje ukuthi umalimogugu ekadelana nami hayi kanye kaningi wayengifaka utoto wakhe ngaphambili nangemuva. Kwazi kwafinyelela ekutheni ke manje kufanele ngithathwe ngisiwe kudokotela. Ngathathwa ngasiwa kuyena udokotela. Mangabe kufika kudokotela ngafike ngashekwa. Lento lena umalimogugu yokuthi manje uyaphika okushena uzivikele lakhe iside okubhlungu la kugxekwa uma ukuthi uma uyena oyekade okusho ekade ngihlohla mina ukuthi mangibopha umalimogugu ngalezi zathu lezi abazibekayo abantu kuthiwa yena umama okusho ekade ehlohlwe omalume. Mina yonke lonto leyo angiyazi. Mina ngikhulumela mi side. Ngisho kokuthena wakade kunezingxabane emndenini mina angingene lapho angiyazi lonto leyo. Mina ngikhuluma ngenkinga yami phela. Ngiyabonga. Dadewethu iyaze yabhlungu ngiyaxolisa ukuthi you had to go through so much umncane waze wakhula futhi ke kuyaye kwenzeka ukuthi abantu abadlula ezimene ezifana nalezo odlule kuzo bagcine bezibulala noma abantu begcine bethatha izinqumo ezingezinhle. Siyakubona ukuthi umuhle uphilile uright mhlawumbe healing process ukuhila kwakho ukuthatha isikhathi esingakanani and I'm sure manje kunamanxeba avukayo because it's out there, it's on social media, people are saying whatever that they want to say. Mhlawumbe ngathi ukuphatha kanjani ukuva people having assurance ukuthi akugagaze kwenzeka kodwa wena ube wazi ukuthi usuhlukumezeke hayi kanye kodwa kaningi. Mina lento lena ingiphatha kabuhlungu yokuthi umalume yena uyaphika kuze kuzoba imanje. Yebo umalimogugu kufanele aphume ejele. Yewe usedonsile kakhulu lo mnyaka le aseyidonsile. Kodwa umalimogugu mina bengikufisa naye ukuthi mangabe yizwa lento imina unonhle ngikhona ngiyaphila. Iqiniso lakhe ngicela livume. Kungaze kulimala abanye abantu abasemaceleni babekade bengahlangene. Sasinaye la sesilala khona sasinaye sobabili. Omunye wayekade engekho. Mina lento le yangihlumeza kakhulu la emphakathini ngithukwa ingane zize zilinganise ezinye zithi zona zinamehla u3 awu2 lawa ababuka ngawo elinye lingaphansi enkomeni ngoku mina ngizazi kahle ukuthi mina ngenzeka lonto. Ngithukwa lemphakathini ukuthi mina ngabophisa ugugu.
into ayisho njalo ithi mina ngabophisa ugugu ngangizange ngize ngidlwengulwe mina, abanye bathi mina ngadlwengula, abanye bathi ngiqamba amanga njengoba kushiwo namanje ukuthi wayamanga. uMalimogugu kusho yena uzilwele lakhe iside. Yebo uMalimogugu angiphiki, uMalimogugu wayekholwa, waqala wangenisa ePostoli, waphuma ePostoli wahamba eZiyoni, waphuma eZiyoni wangena eWeseli. Ngoba mangaba ngingaphazami wazi waboshwe esonta khona eWeseli. uMalimogugu mina into ebengiyidinga phakathi kumina, phakathi kwami naye iqiniso kuphela. Kwamina lento le nginesithombe emqondweni wami, nginaso isithombe, futhi angiboni ukuthi kusazodlula, angiboni ngoba kumanje kunzima ngisho ukuhamba ngisho emadrobheni. Mangithi ngiyahamba amadoda akhombisana ngami, okusho mina nje ngangidalela ukuthi mina impilo yami yonke mina iyophelela nje. Angazi noma iyona into engazalwa mhlawumbe ngiyifumbethe neswini sikamama ukuthi mina impilo yami yoba ngayilutho. Ongangokuba mina ngaze ngayeka ngisho isikole ngendlela ukuthi kwangasafundeki. Ayekhona ama-social worker ayahamba kakhulu into yami, nanokuthi wazi kwafikelela ekutheni mina kufanele nginikezwe incwadi, uNyezi wanginikeza incwadi empesheni ukuthi kufanele ngiyithathe ngihambise esikoleni. Mangihambise esikoleni leyo ncwadi leyo yafike yachithwa ngoba babethi othisha mina nginalutho emqondweni, kodwa ngoku mina ngangizazi ukuthi ngiphazamisekile. Kodwa kulungile, abantu abasayide ngalendlela abasayida ngayo, abamphikele ngalendlela abamphikela ngayo, naye laphika ngayo, kulungile. Kwaze kwabhlungu ukuzwa lokho dadewethu. Mhlambe masingake sazi nje, mhlambe wagcina kabani esikolweni, mhlambe kukhona umuntu out there ongaba nalo usizo, kukhona mhlambe la usebenza khona njengamanje, okanye ikhona yini into oyenzayo njengamanje empilweni yakho? Mina esikoleni ngagcina ka grade 8 esikoleni, ngayeka ngehluleka. La bekade ngisaphanta khona ngiphanta khona efemini, umsebenzi wethu uyicontract uyaphela, kumanje ngihleli, akukho okunye ngikwazi ukukwenza. Mntaka baba, mhlambe ku journey yakho nama social workers kuke kwakhona mhlambe la okwazi ukuthola khona ama psychologists ukuthi ukwazi ukuphalaza inhliziyo yakho, mhlawumbe ukwazi ukuthola at least healing, noma ke ayizuba the full version of it, kodwa at least ukwazi ukuthi ukwazi ukuba noxolo enhliziyweni yakho. Mhlambe how does it affect you mentally? Uyakwazi ukuhlala nabanye abantu kuma relationships, uyakwazi ukuhlala nayo yonke le nto? Kwi-relationship hayi bandla ngifuna uqamba amanga, ngiyehluleka nangokuba la khona le Carisbrook nginaye umfana wangizalisa ingane yami inonyaka manje, kodwa naye wangethuka wathi nje ngabuya ngishaya, kade sixabana sinaye ngifuna imali yengane, wathi ngabuya ngishaya inkinga ngizombopha njengomalume. Okusho nje into ehlele ngophila nayo wes manje njengoba nje sigcwele kuma social media, okusho nje into engophila nayo. Going back to umbuzo lo ukuthi uke walithola mhlawumbe usizo lwama psychologists, okanye ngaba ubona ukuthi uyalidinga ukuze ukwazi mhlawumbe ukusizakala? Ngiyalidinga kuze mhlawumbe ngizokwazi ukuthi ngisizakale idlule lento le njengoba seyiqale phansi. Ngiyalidinga kakhulu, ngingabonga ukulithola usizo lokuthi nami bake bangihendrisha le ndlela abazongihendrisha ngayo. Dadewethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho, siyabonga ngeqiniso lakho, siyabonga ngeside lakho le story. Sengathi uJehova ngakusiza ululame, sengathi uJehova ngakusiza kudlule konke kube ngathi akugagaze kwenzeka. Sengathi uJehova ngakuvulela iminyango ongakaze wayicabanga, ukwazi ukuthola umsebenzi, ukwazi ukuprovidela ingane yakho, ukwazi ukudlula kule nhlungu obhekena nayo. Mhlawumbe nayo malume mayiphuma nikwazi ukwenza uxolo njengomndeni, niqhubeke niye phambili. Ngiyabonga, mhlambe kungazameka ukuthi libe khona uxolo ngoba nami sengiyafisa ukudlula kuyo yonke lento le, kumele aphume naye ahambe oziphilele yakhe impilo, kodwa ukuthi phakathi kwami naye sangakwazi nje ukuhlala njengomndeni, ngeke ngize ngikwazi, ngesaba ngeke ngikwazi. Alright, siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu.
we've just spoken to umuntu oyi-victim o-affected kuyo yonke lento. Manje sesifisa ukwazi icala likasisi esesimazi ngegama elidume kakhulu ngoNtuzo kwi-social media ukuthi mhlawumbe yena lithine lakhe icala, because we have seen people, we have heard people commenting, saying things about her. Kodwa ke namhlanje sikuphathele yena mathupha ukuthi akwazi ukulichaza elakhe side le story ngoba sesizwile ngosisi wethu omncane ukuthi kwenzakalani kanjani. Now sizozwe icala likama ukuthi kwenzakalani. Ma wami sicela ukwamkela sisintuzo ku Dream On TV. Siyaxolisa nje ngokundlela isikhathi senu. Ma ngisacela ukuthi ngoba usukhona la mhlawumbe uyahambisana necala lika mfowenu elishoyo ukuthi nje akakaze wakwenza, yebo noma cha? Akakaze wakwenza. Yes. Ayi wakwenza. Alright, mhlawumbe nje mawungasithatha usibeke wena ma ungathi kwenzakalani, ngicela nje ukuthi ngikunikeze i-mic uzivulele inhliziyo ukwazi ukukhuluma ukuthi kwenzakalani ukuze sifike la sesikhona manje. Mina ngangahlala ekhaya sisi. Ngangahlala mina sisi la ekhaya, ngangihlala ePlainhill lapho engangiganele khona. Ngabuya ngiza la ekhaya kunomsebenzi othile wadadewethu wekade eshonile, shuthi kakuyihlambo. Uma sengibuyele ePlainhill ngabona ingane yami ikhala, kanti ayayihlela ingajwayele ukuthi ikhala uma sengibuyele emuva. Wakhala lo mntwana wakhala efuna ukuhamba nami, ngathi hayi angicenga umama akamvumele ngoba phela umama wesengafuni ngihambe nalomntwana. Ayike umama ke amvumeleke ukuthi sihambe ngehlike na ngePlainhill. Hayi akuphelanga ngisho insuku isikhathi esinganani umntwana wafe wangitshela lapha ePlainhill ukuthi umfowethu uGugu wenze into ekanje. Eyibo angizange ngize ngikholwe. Angizange ngize ngikholwe ngangokuba ngadonsa uFenisi ngahamba ngokhuswazi ngayishaya lengane. Ngathi hey ngitshela iqiniso. Ngitshela iqiniso ukuthi ubani okwenze lento. Umntwana lokweshilo ngamshaya umntwana lokweshilo. Ngaze sengithatha ifoni ngifonele emsebenzini ke manje kuGugu ukuthi uGugu akakeze la kumina ke manje sike sizoxoxa naye khona lapha ePlainhill ngoba sasingasekho la ekhaya. Afike uGugu ngimbuze, Gugu ingane ngitshela ukuthi nokuthi hey sisi angizange ngikholwe impendulo angiphendula ngayo uGugu. Wathi nje ngikwenzile. Ngiyaxolisa makanonhle. Yonke lento engiyenzile ngiyenzisa uSathane. Ngihlasele uSathane. Alright ke kwase kusena futhi abele emsebenzini ngangimbize kade ephuma ezaphumezela ekhaya. Kwaphoqa ukuthi angisuke ke ngale ePlainhill ngize le ekhaya ngizobikela umndeni ke manje ukuthi hayibo nangu uGugu enza into ekanje. Ngafika ekhaya ngawubikela umndeni wami, obhuti bami, umana wekhona, bekhonwa nobaba. Bakhuluma naye uGugu. uGugu wabandla akazange azaphike. Wehla wathi hayi ngiyaxolisa lento ngiyenzisa uSathane. uSathane waye wangihlasela. Ngizozama ukuxolisa. Ngithenga imbuzi ngigeze umuzi ngoba wathi ubabake wena uzogeza umuzi wami. Lothe ungcolisa. Wathi uzathenga imbuzi alontoza ageze umuzi kanye nomntwana. After that uGugu emva kwaloko uGugu kwaba nje sokuba nengxabano ke nje manje bala phakathi kwethu ke nje manje ngoba phela njengoba sengibe ePlainhill sengiza ngala ingane yami esaba uGugu. Ngeke ikwazi ukubona noGugu ngeke izikwazi nje ukuzala ekhaya. So kumele ke lengane ive ngiyithathe manje ngoyihlalisa kubo. Ngayithatha ingane ngayisa kubo sisi. Icala engalithwala idombolo engalithwala ngokuthi ingane ngishiyeleni isukeleni la ekhaya yaya ku lapha kubo angiyilande. Wathula umkhonto phezulu uGugu emsamo kwamadlozi. Ubhuti wehleli la, umana wehleli la, ubaba weziphuzele welele la emephezulu kwami nomkhonto. Nginengane ya 2009 engangibuye engangincelisa ngaleso sikhathi. Hey kwabanzima. Ngaleso sikhathi ke mina ke ngakhala. Awu Gugu ngixolele, awu Gugu ngixolele, awu Gugu yima. Wathi ngithi mulande lo mntwana lo kubo lo msekhona umlandele ezile ekhaya ngiyamfuna, ngiyamdinga uNonhlele ekhaya. Awu na
Kulungile gugu ngizomlanda. Iyona igama elangisiza ukuba ngisukume phansi. Mangisukuma phansi ngabe sengibiza amaphoyisa. Amaphoyisa akathi uthatha isikhashana nje ukufika. Hayi naye futhi ke akalele ke kwasesokulethi nje ebusuku. Naye futhi akalele ke uwalindile amaphoyisa. Afika ke amaphoyisa nje lolo suku lolo angithola ngalo umkhonto sisi ilolo suku futhi lelo ahamba ngalo. Ezigamekweni futhi esingaphambili engishaya ke futhi wayengafuni noma ngiyithume nje ingane mina ngumzali. Wayengafuni nje ukuthi ngiyithume ke nje. Make yahamba odlala komakhelwane nezinye izingane. Ayizushawa izobulawa. Ayizushawa izobulawa. Ngiye ngilweke phela ugugu yeke umntanami behambile nje ubeyodlala wenzeni phela ngeke ngadlali ngwanaye uyingane njengezinye izingane. Hayi isibhaxo kuphela. Sahlangana phezulu ke nami ngivikela lo mntwana eshaya lengane eshala ukuthi ihambe yodlala komakhelwane. Wahlafaza ifoni yami ke ngwamanje sengidiniwe namanje sengithi ngibiza amaphoyisa ngoba uxhaphaza umntanami yabona umshaye kanjani. Uvuna thatha imbazo hlafaza wafoni leyo. Sisi ugugu umfowethu. Ugugu umfowethu ugugu sazalwa indoda nomfazi emshadweni. Gugu ngangakaze ngixabane naye. Angimazi nxa wagugu mina. Ugugu umuntu obekholwa, ugugu bethandaza. Bo indlela bethandaza ngabo ungafisa ukumlandela ugugu. Kodwa kuphela ukuthi ubebuya athi mele ekhaya akube nomoya nje ongawazi ukuthi owani mabe esekhaya ngoba ngiyakhumbula ngolunye usuku waxabana nobaba nje ubaba uziphuzele kuba beyazikhulumela umbuzo ukuthi silamba sihlupheka ebhungukile ehlele egoli wayethi sidlana wavuka nesigqiki washaya kubaba isigqiki yabona sisi la emakhaya uyakwazi ehlathini nje mawubona indla kusahwe khona kahle isigqiki nje sihle ubuye naso uzoziqothela ngasemlilweni wasuma sesigqiki washaya kubaba. Ubaba wazi wahamba waye esibhedlela. Esibhedlela wenzelwa incwadi. Angazi esibhedlela wabuya nencwadi ethi akambophe ugugu. Wathumana awu baba ngiyadika babake uze ungambophi umntanami ungamubophi muxolele. Sonke ke sasamxolisela ke ngoba kwakuyiphutha lokuqala lelo sasilibona ngaso sikhathi. Kanti uzodlulela phambili. Enze futhi elinye iphutha. Kodwa yena ugugu ayikho into eyingxabano eyake yakhona phakathi kwami naye nalemndeni nje. Singane zomfazi oyedwa nendoda futhi eyodwa. Kwaba yilo sathane ke nje lo wamfikela kanjalo njengoba wachaza ukuthi usathane futhi owubonakala ngivela ukuthi lento uyisathane ethe yehlikela kuthina kulomndeni wethu sibe nebhadi. Ibhadi lazokwehla ngomuntu okholwa kangaka. Alright, masixolise kakhulu ngako konke odlule kuko. Mhlambe manizama ukubheka ngoba nithi ube umuntu ongaxabani kakhulu nabantu kodwa kulezi gameke ezizenzeka mhlambe ingakhona indlela enithi nikhuliswe ngayo mhlambe eyenza ukuthi yena yedwa abe umuntu ongathuba nolaka sometimes okanye oye enze nje izinto masezenzekile zibe exaggerated kakhulu. Sisi njengoba sengichazile nje ukuthi ugugu ube umuntu right elungile besibambisana naye la ekhaya sisebenza sobabili efemini sihlanganisa imali senze lonto esiyenza sithenga ukudla. Ugugu umuntu besiphilelana naye thina sike emakhaya la sibhanda ngisho udaka bengithi mangiqala ngibhanda indlu sibe siplanile ukuthi uyaqala manje ucinta igceke siphathene njengengane nje zandawonye njengisho usho ukuthi nje uwahlaselwa ngempela yilo sathana uwamhlasela. Nje wahlaselwa usathane nami ngivumelana naye entweni ayisho la emndenini ukuthi usathane nayisho futhi kimi ukuthi usathane nami ngoba ngiyakholwa usathane vele uyakwazi uma ukufikela ngalondlela ukufikele ngayo. Ngiya understand yaleso simo sakhe.
Right ma, mhlawumbe ngoba ubona ukuthi sekuvele kwaxoveka kanjena, mhlawumbe kuphatha kanjani wena into yokuthi ubone ukuthi bowuzama ukuvikela umntwana wakho oyintombazana, ngoba nginethemba ukuthi akuyena yedwa uNonhle ekhaya oyintombazana. Mhlawumbe kuphatha kanjani ngoba we normally say abantu abakhulume uma kunezimo ezikanjena. Uma sowukhulumile uthola ukuthi kunzima ukuthi esakho istory sivakale, ngoba njengoba ngichaza nje ukuthi mina ngiyaqala ukumbona uNtuzu, kodwa uNtuzu ngiyamazi, ngimazi ku social media umuntu okhohlakele, umuntu obenomona kubhuti wakhe, yonke lento eshiwoyo ngawe wena ongayazi. Mhlawumbe ubona ukuthi kungaku-affecta kanjani kulabo abanye abantwana abamantombazana obakhulisayo. Makungaba nesimo esikanje ungaphinda ukwazi ukukhuluma. Bandla sisi, angifuni uqamba amanga, ngifunde esinye isifundo ukuthi mawusukumela ingane eyintombazane wahamba waye emaphoyiseni kuyaphoqa ukuthi yangoba isukubhlungu inhliziyo yakho, kodwa egcineni wena oba umuntu omubi. Zikhona ingane la ekhaya zamantombazane ezikhulayo, enye ina 8 years, enye ina 9 ezabafowethu, kodwa ama ingafiki ithi auntie nangu umuntu la ngaphandle udlala ngami. Angiboni sisi ngisangakwazi ukuyikhuluma, ngeke ngisakwazi nje ukuyikhuluma, senguthula nje ngize ngife kuze ngigweme ini umphakathi nokukhuluma nabantu. Kwaze kwabhlungu mntababa. Mfowethu, uma ungasichazela nje mhlawumbe usisi wayena ngapi kwenzeka konke lokho? Kwenzeka lento uNonhle wena wayela ku 8 to 9 years from 2009, wesamncane yena. Wesamncane wayela ku 8 to 9 years. Nkosi yami, ngokubuka nje impilo kaNonhle manje awuboni ngathi mhlawumbe ukwenzeka kwayo yonke lento kuyijike kakhulu impilo yakhe, yangabe yiyona lento wena owawuyicabanga usamthwele naye eyicabanga esaqala ukuba intombazanyana ekhulayo ko 5 years kokuba years, because umntwana wakho umbona lapho ukuthi lo uzokwenza ukuthi uzoba umuntu kanje, uzoba umuntu kanje. Umntanami sisi walimala kakhulu nje, ngoba wavele nje wangasakwazi ngisho ukufunda, wavele nje enganeni zami elama yena uNonhle iqedile esikoleni, kodwa yena wahluleka nje isikole, samehlula nje isikole. Nanokuthi nje futhi sisi lento lena kuyena beyihleli khona vele nakuba lingaka trendi, ngoba mexabene nenye ingane imbimthuka lento nje kuyena ihlezi nje ivele inhlamba nje ehleli khona. Once waxabana nomuntu nje umthuka ngalento inje into, kanti futhi yona lento iyamthunuka yena. Ngike ngiboneke futhi mangabe kukhona umuntu athandana naye futhi uyakwazi abeyaphinda amthuke ngayo lento, ngoba bayamtshela abantu ukuthi lo wadlwengulwa kwaba u1 kwaba into kanje, amthuke naye ngayo futhi lento. Nkosi yami, ma siyaxolisa kakhulu ukuthi nomndeni kuye kwafuneka ukuthi nidlule esikhathini esikanje. Mhlawumbe mangingavela abantu abanenhliziyo enhle nabalethwa uJehova kunina, mhlawumbe ubungahalela ukuthi nisizakala kanjani, ngoba ngicabanga ukuthi ezumndeni awakapholi amanxeba. Njengamanje kulento eyenzekayo aseyathunukala even more. Mhlambe yipi indlela ebeningathi nje Nkosi yami singakuthanda ukusizakala, ngoba sithema sixoxa naye udadewethu wasivezela indaba yakhe nesikole ukuthi uphele kuphi, nokuthi in affecta kangakanani, nokuthi wena esakhe isithombe emphakathini sesisibi kangakanani, not only Carisbrook kodwa nje iHerigwala yonke, njengoba ngisho ukuthi nami ngiyamazi uNtuzu kodwa ngiyaqala ukumbona namhlanje. So mhlawumbe bowungathi nihalela ukusizakala kanjani niwumndeni mangase kube khona nje onenhliziyo kaJehova ufisa ukunisiza. Mhlambe sisi ufuna ukusisiza kuNonhle nakuwe ukuthi ukwazi ukuhila. Sisi, besihlala sifisa ukuthi siwuthole umsebenzi nathi sisebenze, ngoba uNonhle ngihlala naye lapho ngishadele khona, kepha uNonhle ikhaya lakhe kahlahle nali lapha ekhaya, ukhulu wakhe usashona,
ubamkhulu wakhe usegugile nje kakhulu, uhlala nomfowethu ononkosikazi. So uNonhle kahle kahle ungathi bengathola umsebenzi okanye mhlambe uNonhle engathi angathola nje umsebenzi nje bandla akwazi ukusebenza, kodwa futhi ngokwami ngangifisa ukuthi engathi athola uxhaso nasekufundeni, engathi athola isikole esizokwazi ukumncenga. Sisi nje angazi kona ngoba impilo kona kuyena inzima ngoba akanayo ugrade 12. Uyafisa kona futhi ukuqhubeka nesikole, into yesikole uyayithanda. Uyafisa ubone izingane ziphumelela ukuthi naye engathi angaphumelela, kodwa manje lento yathanda ukumshaya nje. Yathanda ukumshaya nje kakhulu nje empilweni yakhe. Yathanda ukumshaya kakhulu, kanti uyena manje kubazukulu kumele ngabe uhlala lapha ekhaya, uvuse ekhaya lababa noma nodade kanye nodade wabo. Manje uyena omdala, uyena futhi ongenalutho. Mawami sibonge kakhulu umyalezo wakho thina sodlulisa. Mhlawumbe bowungathini kubantu nje jikelele ngendlela esiphawula ngayo ezimeni esingenazo esingenalo iqiniso eliphelele ngazo, noma ezimeni mhlawumbe esingakaze thina sadlula kuzo, ngoba sikakaze sadlula entweni enjena, kodwa siyabantu bokuqalwa ukwazi ukuthi bekungamele kubenje, bekumele kubenje. Mhlawumbe ungathini nje mawusiqwashisa, ngoba nginethemba lokuthi akubi nomthelela omuhle empilweni yomuntu, kuyamlimaza kakhulu kumphindelele. Hey nje sisi-ke lapho ngingasho nje kwamele ngiqwashiseke kubona besifazane abazalayo abathwala ingane inyanga ezo9 ukuthi ingane yentombazane idinga ingahlukani nomuntu omzali wayo wesifazane, ngoba nami yenzeke lento ngoba ingane ngangahlali nawo ngiganile. Baye bathi abazali mangabe ugana ingane ozalile ekhaya zishiye ekhaya uhambe, kepha mina ngingathanda ukushayeka. So nginto engayisho nje kubona ngathi nje ingane yentombazane iyayidinga ukuhlukana nomzali wayo wesifazane, ngoba isho ukuthi ingane ebuye engadlala nje abafana. Angazi nje ngingathini futhi ngizothini, kodwa ingane yentombazane ingane edinga ukugadwa, ihlale nomuntu wesifazane onelihlo okwazi ukuthi ashabone izinto, ngoba mina ngaphuza ukubona ngoba ngangingahleli eduze komntanami. Right, siyabonga kakhulu ma. Umbuzo nje wokugcina, bengingafisa ukwazi ukuthi makwenzeka mhlawumbe ukuthi uyabuya noma ngokusasa ubhuti, ubudlelwane benu busengaqhubeka, kulula kangakanani ukuthi umxolele niphinde nihlale phansi nomndeni nibonisane? Sisi njengoba sengishiya ngike ngasho eqaleni ukuthi lo muntu lo uGugu owa1979 mina ngwa1982 siyalamana noGugu. Mina ngilama uGugu sisi, njengoba ngilama uGugu mina lento ngesikhathi yenzeka ngaba nomadida engqondo yami ukuthi into engizoyithini lena, ngoba uGugu menza kanti ungiqedela ikhaya. Uyezwa sisi, ngazi ngathini uGugu mangabe kufanele ngimxolele, mina kumele ngimxolele, ngoba mengaxolelwa umina ubani umxolele. Njengoba selamana nje nganginabo ubuhlungu bukaNonhle enzeke lento, nginabo futhi ubuhlungu bakhe futhi lokuthi naye futhi ngiyabona kwamina ngangihlaselwe usathane ngaleso sikhathi, ngoba nginobuhlungu bukaNonhle ukuthi wenzeke lento, uGugu menze lento. Nginobuhlungu futhi bukaGugu ukuthi mayiwe ma futhi uGugu umntaka ma futhi umntaka baba futhi siyalamana naye and sibonisana naye futhi ngezinye izinto la ekhaya. So mina sisi into engishoyo uGugu maye ezehlisa ngingamxolela mina uGugu, ngingamxolela futhi mina uGugu. Hayi ukuthi ngingamxolela manje ngoba sokunalisimo sokuthi ukuthi kumele ukuthi aphume. Mina kade nje ngamxolela uGugu, sengamxolela nje kudala,
ngoba nami futhi sibe sengifisa ukuthi uGugu aphume kule ndawo ahleli kuyona kuwukuthi ngenxa ukuthi angifundanga angazi ukuthi mangabe ngifuna manje ukungena imibhudu nemibhudu ngingenza njani yabo ngoba la khona la ekhaya emndenini besibuye sihlale phansi sikhuluma uthe madoda hayi kona usehlalile lapha usedinga ukuthi abuye phela naye azoqhubha impilo yakhe naye kodwa kuwukuthi ke mawungafunda ngaso sonke isikhathi uhlala uphanishekile ngoba manje uyafisa ukuyenza into owazi usukubhenga lapha nje ngichaza ukuthi uxolo ke kumina labakhona nje kudala lehlela kumina. Mangingabuza nje unabo abantwana abakhe ubaba uGugu? Akanabo abantwana uGugu. Alright. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga ukuthi nisamkele emndenini wenu. Sizogubha izindaba zomndeni ezingasidingi kodwa ngenxa yokuthi sibona isidingo sokuthi siyadinga ukuthi silive icala lika dadewethu siphinde sizwe nakwicala lomndeni ukuthi bona babona kanjani okanye kwenzakalani. Siyabonga kakhulu ngesikhathi senu. Sengathi uJehova angawathoba amanxeba, sengathi uJehova anganiprovidela ukuthi konke enicelayo kwenzeke ngendlela enifisa ngayo. Siyabonga. Yebo sisiye kodwa ke bengicela bandla ukuthi engathi nabantu ngake nisikhuzeleke abantu ngoba manje sihleli kabi manje na funeka izithombe zethu funa sidutshulwe mina nje ngiphuza amaphilisi eBP nginamaphilisi futhi amanye engwadlayo nje aphethe impilo yami. Manje sekushaya isikhathi sokuthi angihambe ngwalanda sesishayile ngisaba kwakuhamba ukolanda lamaphilisi ngoba ngazi ngizohamba phi. So ke nje shuthi ngizohlala la ekhaya ngingaphuza. Ngicela ukuthi bandla kodwa onisikhuzele abantu. Le ndaba le indaba yala ekhaya kaDlamini. Le ndaba lena indaba yomndeni kaDlamini. Kumele futhi ixazululeke kwaDlamini ngoba umphakathi wona wongalali la ekhaya. Wongalali kaDlamini nawo ulala emizini yawo. Ithina kaDlamini esasibhene inkinga futhi sasingesikwazi kumaphezulu kwentaba simemeze ukuthi hayibo naku ku 1 no 2 no 3. Sicela bandla ukuthi bake behliseke phela manje ukukhuluma. Ngiyabonga sisi. Kwaze kwabhlungu umbukeli weDream TV. Ngiyathemba ukuthi nawe uzivele elinye side labantu abathintekayo kudaba lika baba uGugu Dlamini. Siyabathandazisa futhi siyathemba ukuthi ngelinye ilanga they'll find time to heal and forgive kuyo yonke into esebedlule kuyona njengomndeni. Nawe lapha ekhaya mawunalo usizo ongakwazi ukuthi nje ufake isandla in making sure ukuthi nawo umndeni wakwaDlamini uyawusiza in this healing journey. Okwethu ke thina siyiDream TV ukuthi senze show ukuthi konke lokho kuyafikelela kuwena. Don't forget to follow us on our YouTube channel, siyiDream TV. Subscribe to our YouTube channel yethu and follow us on Facebook, siyiDream TV.